Ngifatha uzakephi? Hawu konke nje nasebhedeni njena nje. Ngizothini-ke mina manje kufanele ngiyeke into ene-value ngawe. Njoba uhlezi uthi uhappy wena. Hayi buya usilesi nje. Ngiyakuzama, ayikho into engakuzami ngayo wena. Ukhale uyangidina. Shuthi idineka-ke. Angani ngoba uyosebenza lapha anganiyazi usingena nge-connection. Nami ngikhokhile. Nami ngakhokha ukuthi ngene. Phela kufana ukhokha kwami nokhokha kwakho. Hawu wena uyindoda mina yabo. Uthini kumina manje mama? Ngithi ngakhokha. Okay, salala-ke nobhuti lo laphana. Wena uyadayisa lapha usebenza? Angidayisi. Anganawe nje wakhokha. Mina ngikhokha ngemali wena ukhokha ngokulala. Na indlela esenza ngayo nje nawe uyakhokha nami ngiyakhokha. Akugcinanga-ke lapha ekuthenini yabo ngikhokhe nje savane sazwana emva kwalokho. So namanje shothi isikhathi esingaka baby uloku ungenza isilima nje. Ulala nabantu lapha emsebenzini. Mina ngiloke ngihlala nawe la umuntu wami ongenza isilima. Angikwenza isilima ngani ngizamela thina. Uzamelani? Uzamela ubunuku, uzayini oyizamela thina? Angikho happy. Angidayisi, ngiyasebenza ngisebenzela mina nawe. Ungisebenzelani mina? Mangifuna ukuyisebenzela mina. Wena uthi angasebenzi ngoba wena uyangidayisela. Yini oyidayiselayo? Angisho ukuthi ungasebenzi, ngithi ungasebenzi la mina engisebenza khona. Kanti kuphi inkinga lapho? Ngoba ufuna ukudayisa. Ngoba ngiyasebenza nje nami. Usebenza lento uthi ulala nabantu lapha. Futhi mina nawe siyekayo. Siyekani? Ukuthandana. Asiyeki. Sohlulwa uyawuyeka umsebenzi mina ngiyekulutho wena uyayeka ukuthatha umsebenzi siyaqhubeka siyahlala kanti kuphi inkinga lapho mina ngeke sengikhathele ukudla okungcono shithi kade ngakuqala lokwasebenza nje uyakenjoya bengik-enjoya ngingakwazi manje sekuyangidina ngawo ngithi thatha yonke imithwalo yakhe khona lapha endlini angisakudingi ngikhathele wazi wangihlaza mawuthi ahlukane-ke phela kunankinga singahlukana phela it's not like khona into esile oyenzayo wena awenzi lutho nje sile awunamali awusebenzi nje uyafathuza nje yonke indawo uyafathuza so it's fine-ke ngifathuza kephi hawu konke nje nasebhedeni njena nje ngizothini-ke mina manje kufanele ngiyeke into ene-value ngawe njoba uhlezi uthi uhappy wena hayi buya usilesi nje ngiyakuzama ayikho into engakuzami ngayo ukhale uyangidina shuthi idineka-ke anganitha ungifuni uyangifuna nani? Angisakufuni. Okay, akuphela nawe nje ungazi ukuthi contact angisakufuni. Vela umsebenzi walutho njena nje. Ngiyaphuma nje kuona vele nawe ushidi bese ngibeka. Phuma nami ngiyaphuma. Hawu. Ngileta ade ngisho ukuthi wena vele enjoya wena Ngibingelele ngiphinde nginamukele eMakhaya TV bafethu okhulumayo uSithembiso wangobese umfana waphansi le enquthu. Bafethu kwamanye ama-video nginokukhohlwa ukuzihla igama. Khona i-comment engayibona ukuthi le present ayikho serious. Ayizisho negama bafethu mina ngithatha njengefamily and ngicatha abayibukelayo eMakhaya TV balazi igama lami ukuthi ngusithembiso wangobese kodwa ke ngase ngikhohle ukuthi khona abantu abasha siyabonga kakhulu sicela niqhubeke ni subscribe uma ufika nje usemusha la subscribe khona nawe uzoyitholela ukuthi uzohlala nathi uzo understand ukuthi la ekhaya siyifamily mina ngibuye ngikhululeke kakhulu ngoba ngibuye ngiyithathe njengomshana umshana ke nani ukuphi nakuphi uyahlupha bafethu ngeke ngandi kakhulu ngomlomo ongasilona ibhakede nginiphathela usisi la osibhalelile email ngizoyifaka la uyibone uma ungakwazi usibhalela email sicele uye ku Facebook uthi sithe eMakhaya TV noma uthi ku Facebook futhi uthi eMakhaya TV ila ungasithola khona ukuthi ukwazi ukusibhalela inamba njengamanje ngine number eyodwa ngisanqena ukuyifaka la ngisaba ukuhekhwa bese ngisaba nabantu abavele bathi hey webafu le ntombi ngiyibonile ngiyayifuna mina le ntombi ngingayiphatha kahle bafethu umuntu nomuntu uyayishelela awufuni ukushelelwa yimi siswami kunjani ngiyaphila njani ngiyaphila ngabe owakho umjolo uqake ku complicated nje kakhulu sinake la ekhaya sinesikhathi sonke ungasinabela sikwenze njani okay so like yabo nomuntu wami siqale nje ukuthandana yabo sikhapho nje broke yabo so sasandana ke yabo nje singenatwa wangiplaga kumngane wami ukuthi hayi khona ubaba othathana yabo fana emsebenzini ngaya ke nami lapho ke masakuba isikhathi sokuthi ke singene yabo ubaba washo ukuthi la ekhaya ke mungena fanele senze yabo like kuba nendlela yokukhokha like yabo muyisilisa khokha imali muyisifazane niyalala kanjalo
So okay, ngenzeke-ke lokho kufanele ngikwenze silaleke nobaba ngithathe emsebenzini. Ngisebenzile nje from like last year. Ngasebenza kuze kube manje ngisasebenza khona, yabo. So njengoba ngisebenzayo kwasho ukuthi-ke nje nayo yabo uyangithanda, yabo nje washo ukuthi no akungagcini lapho-ke. Siqhubeke sibone ukuthi yabo senze njani. So sagcina nje sesinalokho nje leyo affair leyo encane. So manje-ke umuntu wami naye-ke usethola umuntu omplakile ukuthi uzomfaka laphaya la ngisebenza khona. So memfaka wamtshela ukuthi efana khokhe. Manje uyafika uyangitshela mina ukuthi yazi sengithola umsebenzi kanje. Manje ngiyabona ukuthi ngcono ngisheshe ngimtshene mina engazafike yabo ayibonele yena because ngisho indlela esiphathana ngayo abantu nje bayanotice ukuthi mina naye yabo sesiyathandana. Manje mefika sesizosebenza endaweni eyodwa ulo baba yimini uyena nje ngeke ngaboni. So ngibona ukuthi ngcono ngisheshe ngimtshele kube kuyena ukuthi uthini. So uthi ungene emsebenzini ngokuthi ulale nalo baba. Yeah. I-boyfriend yakho ibilokhu ikhona since last year wena ubhizi nalo baba nayo futhi niyathandana outside emsebenzini. Bilokhu ikhona nje. Angiqondile ukukujaja but enkulumeni yakho uthi ufuna ukumtshelela ukuthi naye mayifika abone ukuthi wenza njani. Shuthi ubani willing ukumluza between ubaba wasemsebenzini ne-boyfriend yakho. Let's say kuthiwa khetha. Ngifuna ukuthi siye kwi-boyfriend yakho sesazi ukuthi siyokwenzani. Ayekho engiwilling ukumluza because phela ngani baba wasemsebenzini ngisebenza vele ngihleli lapha ngaye. And i-boyfriend yami nayo nginayo because ngiyayithanda. So ayekho engifuna ukumluza kubona bawuthuma. So ufuna ukuba nesithembu or ufuna i-boyfriend yakho iyeke umsebenzi. Understand? Yeah, ayeke ingayi because vele angani nami ngiyakwazi ukuthi ngizenze izinto ngemali. Naye angabe bamba somewhere angayi lapha vele ayeke nje. Hayi, ngibukele emakhaya. Mina ngiyamuzwa sisi. Angazi wena umuzwa kanjani. Kodwa nje ngicathi uclear. Ngizwelana kakhulu-ke nobafo i-boyfriend yakhe ezozwa lezi ndaba ukuthi kuthiwa ayingasebenzi la okade ifisa na ukuthi isebenze khona. Asingabe-ke sisalokhu simosha isikhathi. Asidibane naye boyfriend sibuye ne-segment number 2. Sizwe ukuthi yona ifila kanjani ngale ndaba le ukuthi kuthiwa intombi yakho yangena nge-CV enoboya. Siyabuya. Bafethu, phinde nginibingelele futhi. Sibuye naye umfowethu uNhlanhla, i-boyfriend kaNokwanda. Baphi njani? Yaphela futhi njani? Hayi ngikhona mina. Asikhona. Uyamazi udade lo? Yeah. Mama. Uma wakho. Umama isithandwa sami, umuntu wami. Oh. Baby. Hayi, sibhalele. Basasicela ukuthi nawe sicele njengoba sikufonela ukuthi ube khona la. Into afuna ukutshela. Njengani umama ade sikhuluma naye efonini nayizona. Lapho khona lezi zinto ekuthiwa ama-surprise empilweni. Yazazi? Angiyengizwe ngaso. So angesazi mawungabheka wena ngabe yini afuna ukutshela wena. Angazi kodwa ngathi ufuna ungijabulisa ngoba ngisanda kuthola nomsebenzi khona la ngizoqala khona amadozi emsebenzini. Manje kumayelana nawe. Sisi. Nangu Nhlanhla. Mina ngifuna ukusebenza nawe. Ngobani? Angithandi nje ungavela uyeke nje umsebenzi ungawuthathi. Hawu mama. Yini yenze usuthathe leso sinqumo ngapha ngenzela ukuthi sibambisane endlini. Ngiyasebenza nje mina. Nami ngiyakufuna ukusebenza. Uzosebenza kwenye indawo. Kuthola kule ndawo usebenza kuyona nje umsebenzi. Ngemase sosebenza so-2 manje siyajola siyasebenza endaweni eyodwa. Kodwa mama yini lo ufuna ungitshela wona ngi-understand. Cela ungitshela uthini kumina. Ngithi mina singasebenzini so-2. Ngobani? Kuningi nje kuningi. Ngicela ungazise lokho okuningi, lokho okuhlula ukuthi ungitshele efonini kade sikhuluma. Ingcono uzongitshela la. Intoni leningi? Yes. Okay. Angani ngoba uyasebenza lapha angani yazi usingena nge-connection. Nami ngikhokhile. Nami ngakhokha ukuthi ngene. So Wakhokha ngani nanto enkinga nami ngikhokhile.
Phela kufana ukhokha kwami nokhokha kwakho. Hawu wena uyindoda mina yabo. Uthini kumina manje mama? Ngithi ngakhokha. Wakhokha ngani? Ngakhokha. Wakhokha ngani? Azongisukela wakhokha ngani? Okay, salala ke nobhuti lo laphana. Ini? Futhi wena uyadayisa lapha usebenza. Angidayisi. Anganawo nje wakhokha. Mina ngikhokha ngemali wena ukhokha ngokulala. Na indlela esenza ngayo nje na uyakhokha nami ngiyakhokha. Udlala ngami wena isikhathi esingakwathola lo msebenzi ukhokha ngalokho. Ubukujabulisa nje umsebenzi yonke into bengiyenza ngisebenza nawe ubuyamkela. Bengazi ukuthi wangenandani usuzongitshena lonto vasikhathi ngakho ukuthi bengingiyazi le nto kube lo msebenzi angutholanga mina lapha. Ingakho ngithi mina uvela uyeke ukuyosebenza cause vele akugcinanga ke lapha ekuthenini yabo ngikhokhe nje savane sazwana emva kwalokho. So namanje Futhi isikhathi esingaka baby uloku ungenza isilima nje. Ulala nabantu lapha emsebenzini. Mina ngiloke ngihlala nawe la nto umuntu wami ongenza isilima. Angikwenzi isilima ngani ngisamela thina. Uzamelana, uzamela ubunuku, uzayini oyizamela thina. Hayibo. Angisazi ke mina. Angani ngiyasho nje uhappy ngalento oyenza kulo msebenzi. Angikho happy. Angidayisi ngiyasebenza ngisebenzela mina nawe. Ungisebenzelani mina? Mangifuna ukuyisebenzela mina. Wena uthi angasebenzi ngoba wena uyangidayisela yini oyidayiselayo? Angisho ukuthi ungasebenzi ngithi ungasebenzi la mina engisebenza khona kanti kuphi inkinga lapho? Ngoba ufuna ukudayisa kahle. Ngoba ngiyasebenza nje nami. Usebenza lento uthi ulala nabantu lapha. Ngazi ke mina ke ukuthi ngenze njani ke? Kuyomela uyeke phela leyo nto lo yenza. Kuyeke mina akwazi phela kwazi. Kushuthi yini ezokwenzeka? Kushuthi wena ungangena emsebenzini. Kushuthi mina ngeke ngikwazi ukuthandana nomuntu olala nabantu mina. Ayikho ke nje leyo nto. Ngesikwazi angithi ungenza isilimo. Kanjani? Uyazi ngiyakuthanda Hayi ayikho ke nje leyo nto. Lento le niyenza kanjani? Uyiqale nini le nonsense? Kulokwangena emsebenzini wenza lo shit. Sekungangeni. Futhi ngako njalo uhlezi uthi uyasebenza ngisho nangama weekend. Kodwa lo msebenzi wakho na uqala ngama weekend ungasebenzi. Ngisuke ngisebenza nje. Ukusebenza kuphi lokho? Udlala ngami wena sonke lesikhathi wenza nonsense. Uyangichaphaza mama. Musukubukisa ngami nje abantu lento yenza i-wrong. Uzoyiyeka lento noma? Yeka wena mina. Wena ngeke ukwazi ukuyeka. Ngeke ngikwazi. Futhi uyaqhubeka nalabantu olala nabo emsebenzini. Angilali nabantu nomuntu oyedwa. Yazi ngizokuphima uyamfavor nawe. Ngizwelana kakhulu nawe. Ngeke ngifise mina ukuthi ngiyithole ngikulesimo lesi obuso. Yazi bese baningi kanjani abantu engabayeka besifazane ngenxa yalo muntu. Nginesikhathi ngayeka abantu ngenxa yalo muntu obukisa ngami kanje. Ngikhona nje ngila. Ukhona nani? Ngikhona nemali ngiyasebenza ngiyasondla. Mina nawe ngiyasondla. Mina ngiyahlulekile bese ngesikwa lento silungisele endlini. Angisayilungisa into wena yeke emsebenzini. Endlini ubuzomshaya nakho usumshaya. Futhi uyashayana vele. Kodwa bekuthi azoyiveza emakhamereni kanje ubukisa ngami ngithi. Ayikho indlela ade singayilungisa ngayo. Mina bafo ngiyakuzwa. Bekuzoshintshana ukuthi bayamudla emsebenzini kube bekuthela endlini. Mhlambe bese ukwazi ukuthi ngibe nokumzwela endlini. Khona abantu bengazi kahle kahle ufuna kube. Angithi mhlambe ngazi kuphi onge-understand. La uyosebenza khona bayazi ukuthi uyadliwa. And mase ukhona uzobe esilima because abantu bazobe bazi. Maybe akuthelanga. I-relationship yabo iya-trend emsebenzini. Mase ukhona wena obwaziwa nje ukuthi uyimpatha yakhe. Angisho ukuthi uyeke umsebenzi. Mfethu besiphila nalomuntu singasebenzi so2. Shothi asivele suyeke so2 umsebenzi. Makumele sithandane so2 noma sebenza yeke mina. Ikuphi ozokwenza uyeka mina noma siyeke umsebenzi so2? Angeke lutho wena awuthatha umsebenzi mina ngiyasebenza siyaqhubeka. Ngoba okushuthi mina lokumele abe slim. Isilima sani? Ngoba ufuna ukuqhubeka nalomuntu olala naye lapha emsebenzini. Angani ngizobe ngisebenza? Yini ungawuyeka umsebenzi? Ngabe siphila nje. Siphile ngani ke? Siphile ngani mase ngiyumsebenzi mina? Kuzohlangana kunokuthi ulokulala nabantu. Oh, ngithemba kuzohlangana mina. Okay, mina ngiqhubekela ukulala nabantu. Ngazi ke. Wena ufuna ukwenza njani kanti? Into ezokwenza kushuthi uzoyeka mina uqhubeke nabantu. Ayikho ke leyo nto. Iyiphi ekhona? Angazi. Mina ngithi ngiyawuyeka umsebenzi, nawe uyangiyeka. Noma uyeka uyahle. Now. Uhappy ngalento.
Angikho happy. Yini ezokwenzeka? Angazi. Ngiyakuyeka ke mina. Awungeke. Uyawuyeka kumsebenzi. Angiyeki futhi mina. Ayikho leyo nto leyo. Khona into ezokumele iyenzeke la. Nami ngivumelana nawe lapho. Iyodwa khona into ekumele iyenzeke. Khona ukuyekeka okufanele kube khona. Khona into eyekwayo. Either nina niyayekana niyaaqhubeka niyasebenza because egcineni sonke imali siyayifuna. Shothi nalomphathi wenu nidla imali yami lengigwaze ngayo lapha. Angani ngiyafana izophinda ibuyele kuwena futhi. Ibuya kanjani? Ngifuna ibuye njengoba ilethwe yimina ka ngisawufuni umsebenzi nawe angisakufuni futhi ngiyakuyeka. Ngifuna umtshele nje manje ukuthi ngifuna imali yami. Nawe futhi angisakufuni. Manje wena uvuma ukuthathela umunye umuntu. Ngiyavuma ulande nezingubo zakho lapha endlini. Ayikho into engisayifuna yakho nale TV owayithenga uyilanda. Ngizosala ngiyibukela udonga lami. Angifuneli utho yakho lapha. Thatha yonke into yakhe lapha endlini. Futhi uloke ethenga ama TV lapha enze ngathi unobukhazi ekazi antu ulala nabantu lapha. Kahle yonke le mali aduyidla Ingcolile ngiyamyeka lo muntu umsebenzi. Kwamsebenzi angisawufuni naye angisamefuni. Sengifuna nje athatha izinto zakhe. Manje mawungawufuna umsebenzi uzothola enye intombi emva kwakhe if niyahlukana. Naye ikushiye ngoba nakho ungasebenzi. Why ungasebenzi uqhubeke nempilo yakhe kubeni usebenza mhlawumbe intombi engiyithola yobingangcolile njenganaye. But why uyeka umsebenzi? Ngeke ngikwazi ukuyosebenza la kuzobe kusebenza khona yena. Angisafunela ukuthi ezongihlanganisa naye. Ufike uthatha izinto zakho. Ne-TV yakho yonke into lapha endlini yakho ufuna uyithatha. Saziki. Mina ngiyohlala lapha endlini angithathi lutho. Mangifika ngiyohlala. Uyahamba lapha. Sobona. Kwama stand nomtshela ukuthi awusavulela igate la. Bese urenta ngani? Uzorenta ngo-12. Kuzokwenzeka kodwa wena uyahamba. Oh. Sazi. Bese indaba uproud ukuthi angeke ahlukane nawe futhi akawuyeke umsebenzi uyamcontrola yini? Angimcontrol ngenza into ezosiza yena. Kwayena uyasho ukuthini akasawufuna umsebenzi uyawuyeka. Desperate. Awuthi ngibona uhappy ngayo yonke le. Angikho happy. Angani ngiyasho ukuthi ngeke ngize ngihlukane naye. Uzohlukana. Akukho enough lokho. Angeke uhlukane naye kodwa ngeke uhlukane nendoda yakho leyo yasemsebenzini. Hawu. Okay, ngizohlukana ke naye kodwa ngeke ngize ngiye ukusebenza khona. Mayingathi leya ndoda maningasayenzi lento kuyakuphelela umsebenzi. Hayi bengeke izisho leyo nto. Ngoba azoqhubeka. Ayangithula futhi ungangeni indaba zenu uxoxana nami bengiyibuzela. Futhi mina nawe siyekayo. Siyekani? Ukuthandana. Asiyeki. Sohlulwa uyawuyeka umsebenzi angiyeka mina ngeke lutho wena uyayeka ukuthatha umsebenzi saqhubeka sahlala kanti kuphi inkinga lapho mina ngeke sengikhathele ukudla okungcono shithi kade ngaqala lokungcono lokwasebenza nje uyakenjoya bengik-enjoya ngingakwazi manje sekuyangidina ngangithi thatha yonke imithwalo yakhe khona lapha endlini angisakudingi ngikhathele hawu wazi wangihlaza mawuthi ahlukane-ke phela kunankinga singahlukana phela it's not like khona into esile oyenzayo wena awenzi lutho nje sile awunamali awusebenzi nje uyafathuza nje yonke indawo uyafathuza so it's fine-ke ngifathuza kephi hawu konke nje nasebhedeni njunjena nje ngizothini-ke mina manje kufanele ngiyeke into ene-value ngawe njengoba uhlezi uthi uhappy wena hayi buya usilesi nje ngiyakuzama ayikho into engakuzami ngayo wena uyangidina shuthi idineka-ke angangithi awungifuni uyangifuna nani angisakufuni okay akuphela nawe nje ungazi ukuthi contact angisakufuni vele umsebenzi walutho njena nje ngiyaphuma nje kuwena vele nawe ushidi bese phuma nami ngiyaphuma hawu ngileta ade ngisho ukuthi wena vele lokungcola enjoya wena uya-enjoya ukungcola into yakho uya-enjoya